Balingani, Mabhungu naMatshitshi sanibonani. Namhlanje sizodingida umqondo osobala wenkondlo ethi usiba. La kusho ukuthi sidingida siyacubungula, siyachaza. Umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko obhalwe ngu-J.J. Thwala no-E.J. Mhlanga. Ake siboneke. Uyini umqondo osobala? Umqondo osobala yilokho inkondlo emayelana nakho, yilokho imbongi ekhuluma ngakho. Ibinza lokuqala. Inkondlo ikhuluma ngosiba okuyinhlangano yababhali. Le nhlangano ibizwa ngophaphe lwenyoni ngoba ikhululekile, it has freedom. Iyakwazi ukundiza iyofinyelela kwezinye izindawo kungekona kuphela lapho yasungulwa khona. Yasungulwa eMgungundlovu, kwabonakala ukuthi inawo amandla yase ibekwa esikhundleni thizeni. Yingakho nje imbongi iqhathanisa nenkosi yezinyoni, ukhozi, ngoba usiba luyabusa, luyakhonya. Amehlo osiba abheke kuzo zonke izindawo. Usiba lubukisa ngolwazi lwalo, luyaziqhenya. Kwazise luyandindizela phezu kwemfula. Kusho ukuthi luduma njengezulu. Angithi izulu sonke siyalazi ukuthi liyinto enamandla. Nalo-ke usiba luduma njengezulu phezu kwemifula eyahlukahlukene. Kungani? Yingoba luyafuneka, luyasingwa, lubhekisiswe, lucingwe kahle. Yiziphi lezo ndawo? Yindawo lapho kutholakala khona umfula, imfolozi. Yindawo lapho kutholakala khona umfula, uthukela. Yindawo lapho kutholakala khona umfula, umngeni. Nophongolo luthi angizusala emuva nami ngiyalufuna usiba. Nami ngiyaludinga ulwazi, ngiyayidinga imfundo, ngiyadinga ukuthi ngibe ngcono kunayizolo. Ibinza lesibili kumbe istanza sesibili. Usiba luyakhula ngamandla. Kwazise shilo ukuthi luyakhonya. Lufinyelela nakwezinye izifundazwe. Luyakwazi ukusebenzisa amandla alo ukuthola izikhundla noma isikhundla nakwezinye izifundazwe. Usiba alufunwa kuphela abantu abahlala KwaZulu, kodwa luyafuneka eGauteng, luyafunwa eMpumalanga, luyafunwa eLimpopo, lufunwe eMpumalanga Kapa, lufunwe eFleyistata. Imbongi iyalugqugquzela usiba ukuthi alundize, lukhule, ludume njengenkosi yakwaZulu, uNodumehlezi kaMenzi, inkosi uShaka. Istanza sesithathu. Imbongi ithi usiba lwenza okukhulu okwenza abantu bangawuvali umlomo. Imbongi ithi akulula ukuluchaza usiba. Specifically ithi akulula ukuyichaza le nyoni. Kwazise ibaluleke kakhulu. Inyoni esiza wonke umuntu lena. Ayikhethe phela emasini. Isiza abantu abaqhamuka ezindaweni ezahlukahlukene. Abantu abaqhamuka eHlanzeni, eNkangala, emaweni nasemasimini nasemhlangeni. Ithi ingafika endaweni ngayinye, abantu bajabule kakhulu, bahalalise,
bashaye ihlombe kube ubuwahlawahla benanela. Ngakho-ke kuba nomsindo othize owenzekayo ukukhombisa ukuthi bayahalalisa. Istanza sesine. Imbongi iyalugqugquzela usiba ukuthi malundize lujubalale, lukwazi ukufika nakwezinye izindawo ngoba ulwazi losiba luyafunwa ukukhombisa ububanzi bendawo noma bezindawo lapho usiba lufuneka khona. Imbongi isebenzise imifula elandelayo. Siyazi sonke umfula Igwa, i-Vaal River. Kusho ukuthi la sikhuluma ngezifundazwe ezimbili. Sikhuluma ngeMpumalanga, sikhuluma ngeGauteng. Usiba luyafunwa abantu abahlala maduze nomfula uMgwenya. Siyazi sonke i-Crocodile River lena. Kusho ukuthi lufunwa eMpumalanga naseLimpopo. Luphinde lufunwe ngabantu abahlala maduze nomfula iSanqu, maduze nomfula uBhalule. Kuyabonakala ukuthi le nyoni angeke yasho nangelinye ilanga ukuthi umfula ugcwele. Lokho kuchaza i-smooth sailing, kuchaza ukuthi ayikho inkinga ekhona. Usiba lapho lufika khona, lufika kube kuhle kudele. Udumo lwayo lufana nolweNkosi uShaka. Balingani bami nani bafundi, hlalani phansi-ke nani phela manje nifinqe nigoqe ibinza lesihlanu noma istanza sesihlanu. Sonke asiphonse esivivaneni. Salane kahle, niyathandwa.